Sanibona wengane zakwethu, ngiyathemba nonke niyaphila. Bengisibophezeleka ukuthi kwezepolitiki ngiphumile kuzo. Kodwa kunenkinga ekhona ngane zakwethu. Kunama-calls engiwatholayo abuhlungu ngendlela emangalisayo. Kunabantu abaningi abakhuluma kabuhlungu. Lento ingenza ukuthi ngingakwazi ukuthula ke mhlambe. Angeke ngikhuluma kokugcina. Kodwa le message yami le ngiyithumela kubaba uNcamalala ukuthi mayifike kuye ngoba abantu bakhe bayawuthanda umkhonto wesizwe. Bamncamalala, ngiya-understanda baba ukuthi mamhla uqala umkhonto wesizwe wawuqalela thina as abantu be-South Africa, ongayiqaleli wena, ongaqaleli futhi umndeni wakho, kodwa wawuqalela thina ukuthi usivulele indlela, usishiye. At least kukhona izinto ezinye ezenzakalile nje. Kodwa inkinga ebekhona babuncamalala ibese kutheni labantu abayithi abayibambanga ivision yakho noma into oyifisayo noma into oyifunayo. Labantu abayithi into abayenzile babona nje ithuba lokuthi nanti ithuba lokudla, nanti ithuba lokuthola ipower, nanti ithuba lokwenzana. Bamncamalala, ngifuna ukukutshela baba ukuthi iground phansi abantu bakho abakwethembile bakwethemba bama nawe. Angazi babake kuwena ke trust yakho kubo ukuthi ke ihambe yenze yaphi. Abantu baba abakwethembile ngesikhathi uthi wena uzovotela umkhonto wesizwe. Labo bantu labo baba badonsa kanzima egroundini. Abantu baba obasondezile nabantu oclose nabo nabantu baseduze kwakho, u95% or 98% wabo abekho kwivision yakho baba. Bayawubulala babomkhonto wakho usuku nosuku. Maningi ama-report aqhamukayo, ziningi izinto ezenzakalayo. Sadecide nathi ukuphuma kwezepolitiki ngoba sibona ukuthi hayi lana yithuna nje leli njengamanje. Lento nje manje uzibizela nje ithuna mangabe uhlala kuyo. Kodwa phakama bamncamalala, indaba ayikho kude kakhulu. Ikubantu abaseduze kwakho, kubantu basondezile. Uyolokhu ushintsho SG nje, ushintsho SG, ushintsha nobani. Baba uNcamalala, ngiyafisa mina ukuthi ucabangela abantu bakhe abakuvotelile abame nawe ngekhathi enzima. Sekumele baba udecide nawe manje ukuthi uma nabantu bakho labo abaseduze nawe noma uma nabantu bakho abakuvotelile. Kumele udecide baba ngoba engathi impela kubhlungu kakhulu. Abantu abukho la bengaya khona, akukho futhi abantu lebengabalekela khona. Bayasho futhi ukuthi umkhonto uyasidisappointa kakhulu. Sifisa ukuhlala phansi khoma wabona nje isibindi sakho sithathile sokuthi uthi wena kwipolitiki uyaphuma. Sifisa sona nathi sihlale phansi nathi ngoba akukho la singaya khona. Asingasebenzisiye bamncamalala ukuthi ke abantu akukho la bengaya khona. Sicabanga ukuthi abantu sobayekela nje. Ngiyakucela abamncamalala ukuthi ke awukume nabantu bakho njengamanje. Awukufundi ukwethemba abantu laba bakho abakuvotelile. Le ndaba le yama-comrade akho lawo baba oclose nawo, lo wazi nehistory nawo, awekho kwivision yakho. Awekho kwivision yakho. Ngiyazi ngikhuluma abamncamala ukuthi mhlambe futhi isiyophinda futhi ngibize mhlambe nethuna, kodwa sekho isikhala sibe mina sophumelela. Ngikhuluma ngoba kunama-calls amaningi engiwatholayo baba angemahle kahle. Bayawuthanda umkhonto abantu baba kodwa balinyazwa abantu bakho abaseduze nawe. Zama baba ukulungisa abantu bakho abaseduze nawe. Zama baba ngoba konakele. Mawungabhekile baba uyothuka abantu behleli phansi
bengasathembi kwanti ekuthiwa ipolitiki, ngoba njengamanje ithemba labo kusawumkhonto wesizwe. Labantu bakho labo babekile, labo baphethe endaweni abanawe kuvision yakho labantu. Umkhonto wakho baba bayawubulala, bawubulala usuku nosuku. Futhi lento maba buzoyiyekela kanje unyaka ozayo bazonqumana. Ungcono thina bokhoma sobe singase kwipolitiki, sobe sile sinibuka sikude. Please bamncamalala, zama ukulungisa abantu eduze kwakho. Makubizwa ukudla obani labo basuse baba, ngoba bayobulala umkhonto into enhle kangaka wawuthi uyenzela abantu ba South Africa. Bona labantu laba abekho kwivision yakho, sebeziprove kaningi futhi nabo. Abanye babo nje ayothi ngithuli ngoze ngibhede, ngcono nje ngishiye kanje baba, ngoba kuyoze ngibhede uze ngikhuluma izinto engamelanga ngikhulume, kodwa abekho kwivision yakho. Abekho, niyabekana nje, niyababeka ngobuthomi. Vala amagroup baba lawa abo, because umkhonto wesizwe usufinance no IFP no ANC ngamagroup ukuthi khona ithimba labani, khona bamba nobani, khona bangaphesheya, khona bangaphesheya. Qeda leyo nto leyo baba amagroup. Abantu bakho labo close nabo bavula amagroup anjalo, not WhatsApp, amagroup ukuthi kumele wena uhambe nobani ukuze izinto zakho zihambe kahle emkhontweni. Qeda leyo nto baba. Okuhleke sengikhuluma kahle manje ngoba kwipolitiki cha angisekho nje, sengikhuluma njengomhlali, but ama-calls wona ngiyawathola, abantu bayakhala kakhulu. Zama babuncamalala nje ukulungisa iqembu lakho, abantu abanaye elinye ikhaya ngaphandle komkhonto wesizwe. Kodwa umkhonto wesizwe uzoluza abantu abaningi, bahlale phansi abantu bagcine bengasakholelwa kwipolitiki abantu uma ungalungisanga babuncamalala abantu abaseduze nawe. Sekumele uchoose-ke manje ukuthi uchoose abantu abaseduze nabo noma uchoose abantu abavotayo. Kodwa be careful abantu abaseduze nawe.